Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amathubela ekwababa angomhla ka-17 June. Hey guys, indodana-ke kaDumsani uMhlaba imane nje yavuka ekuseni iphethwe yisisu into eyisimanga. Hhayi unkosikazi wayo bandla uyitatamisile wayihlalisa phansi kwaze kwangenelela ngisho unina-ke bebona kahle ukuthi siyamjuqa isisu. Umane wathi unina, hhayi bo, Mhlaba uyagula wena. Wabe engena uDumsane, umnikazi wendaba, wathi uphethwe yini lo? Hhayi umfana ubelokhu ethi nje eish, ewu, eish. Wathi phuthumisani inhlaba phela, menzeleni inhlaba lo muntu lo aphalaze uzoba right. Guys, bathe besaphuthumisa inhlaba wasondela kuyena umhlaba ubaba wakhe lo uDumsane wathi, eh wendoda, ye wena uphuzile ngampela kuleliya khamba. Wathi baba eh-eh. Wathi khuluma iqiniso wena mani. Uphuzile yini lolu khamba? Wathi he-ene. Wathi wena yabo leliya khamba belinomuntu walo. Yabo uma kuwukuthi uphuzile kulona abaphansi bathukuthele yingakho ugula. Ngitshele mani uphuzile yini? Wathi cha ngilibambile kuphela. Guys, bafika abazali bamnikeza inhlaba. Kuthe kusanjalo sebephuma-ke waphinde wabuza okokugcina uDumsane wathi unesiqiniseko sokuthi awuphuzanga kuleliya khamba? Umhlaba wathi eh. Hhayi guys mina angisazi-ke noma mhlampe noma ulibambile uyagula angisazi but anyway kuyagula-ke umhlaba-ke. Ngathi impela umkhonto ugwaze ekhaya makunje. Ubethi uDumsane uqumba phansi uzwe lakhe kwaqumbeka eyakhe indodana. Yoh! Kwaze kwanzima. Akupheli-ke lapho. Shuthi uDumsane-ke uhambile wayobiza-ke le nyanga le emnikeze yona le nto le ukuthi-ke agulise uzwe lakhe. Wayibizela kahle le emaqeleni emotweni. Wathi, ye wena, ngifuna ukukutshela ukuthi imali yakho ngeke uze uyithole. Wathi, ngoba kunjani vele? Angithi umsebenzi le nto iwenzile. Wathi, usho ukuthini? Ngoba uZwelakhe akaphuzanga kuleliya khamba. Wathi kunesizathu ukuthi angaphuzi kuleliya khamba. Wathi angithi uvikelwe leya ntombazane. Wathi ngisho kona. Wathi yabona nje, kushuthi kahle kahle kusho ukuthini konke lokho? Sathi le sangoma, kusho ukuthi uZwelakhe le ntombazane ayiyona nje intombazane nje kuphela. Ingumuntu othunywe abantu abaphansi ukuthi-ke avikele uzwe lakhe. Leya ntombazane kumele vele ishade nozwe lakhe ukuze ibe umvikeli wakhe. Hhayi bo guys, wanyanya kakhulu-ke manje-ke uDumsane ebona kahle ukuthi vele lo mshado akawufunanga kwasekuqaleni kanti ngampela ngampela le ntombazane ize ukuzovikela lesi sitha sakhe esinguzwelakhe. Yeyi! Guys, akupheli-ke lapho. UZwelakhe uke wafona ekuseni ngovivi-ke efonela isithandwa sakhe uBahumi. Bahumi washo ukuthi eyi, wafona kahle yazi nje bekade ngiqeda ukuphupha manje. Wathi ubuphuphani? Wathi eyi, iphupho nje elisili. Wathi hawu ngitshele ngifuna ukulizwa. Wathi ngiphuphe iy'nkomo, zinqwaba zey'nkomo ziza laphaya ekhaya koMtawunge zivela koMkhize. Wahleka uZwelakhe wathi hawu, uma kuwukuthi nifuna iy'nkomo ey'hamba ngey'nyawo kulungile phela nalokho ngingakwenza mina. Hhayi-ke guys-ke kwakuhle kwanjeya bandla kuncokolwa. Hhayi impela-ke ekugcineni nje kuphinde unkosikazi phela lo wakusasa okungu-Mrs Mkhize uBahumi uhambise ilantshi-ke ehambisela uZwelakhe emsebenzini. UZwelakhe wancibilika njengerama guys, ebona kahle ukuthi le ntombazane le isiyamthanda ngampela. Ithe isifikile-ke lapha e-ofisini yasho ukuthi hhayi cha impela kunenkinga encane. Ayikakabazisi abantu bakubo ukuthi sebebuyelene benoZwelakhe kodwa-ke kulungile. Izothi uma ithola ithuba ebese iyabatshela. Hhayi uZwelakhe wajabula wanconcoza waze wayi-invite-a-ke intombi yakhe uBahumi ukuthi-ke ize izohlangana namalungu omndeni wakhe like obhuti nosisi bakhe. Wavuma-ke guys uBahumi wathi kulungile ngizofika. Guys, ekhaya-ke uZwelakhe uke wakhuluma nonina. Wathi yazi phela wema kunomunye ubaba oyisangoma sanyanga lapho ofikile izolo. Wathi kimi kuzomele-ke ngiye ekhaya cause abantu bakithi bayangifuna. Bayangibheka. Eyi guys, ngibone indlela obushintshe ngayo ubuso bukaMakaZwelakhe meshishiwo le ndaba. Uyazi umane washawa uvalo wakhipha amehlo. Wathi, yazi uDumisani ngamtshela ngathi angifuni sokwenza umcimbi la ekhaya kufike iy'nyanga, ngifuna kufike abathandazi kuphela. Uyazi nje, wathi no, musa ukudlala ngokugcwabe ma, ababizwanga ngisho uyena la bantu laba abanje. Kodwa leya nyanga ngempela ngiyafuna ukuphindela kuyona, ngike ngizwe ukuthi uqonde ukuthini uma ethi mina ngiyafuna abantu bakithi ngoba mina ngihlezi ngila emakhaya futhi ngihlezi ngiya nasemsamo. Usho ukuthini ngempela ngaleyo nto? Wathi hhayi cha, ngiyazi mina ukuthi usho ukuthini. Wathi ngichazele ma. Wathi kusho ukuthi awubikiwe. Angithi nami uyabona ukuthi ngisanda ukuthelwa ngenyongo, ubaba wenu akanibikanga nani nodadewenu nomfowenu, so ya kusho lokho. Wathi oh kusho ukuthi kumele ngenze umsebenzi wokubika futhi. Wathi hhayi asikho isidingo salokho, wena focus-a nje kuBahumi manje kumele ulande yena as unkosikazi. Mina ngifuna unkosikazi la endlini nabantwana bazogcwala igceke bephithizele. He, kanti futhi uma ulokhu ubamba udedela uBahumi uzokuphunyuka, leya ntokazi yinhle kabi. Wathi uZwelakhe ngiyakuzwa ma, ngizomlanda uBahumi kodwa nalo msebenzi wokubika ngizowenza ngoba uyangazi mina ukuthi ma angizenzi iy'thembiso bese ngingayifezi. Yo guys, kusho khona ukuthi ngampela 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 uZwelakhe kungenzeka ukuthi akasiyena owakaMkhize. Manje into exakayo ukuthi kungani-ke pho abantu baloya mndeni wakaMkhize bemvikela kangaka? Kungani futhi lo mshado lo wokuthi phela-ke alethwe umakoti koMkhize ubaluleke kangaka mewukuthi akazalwa khona? So guys, iyadida yona le ndaba. Hhayi iyadida kakhulu kodwa-ke sizothola ukuthi yini le uMaMbokazi ayifihlile ayifihlele indodana yakhe mayelana nemvelaphi yayo. Guys, akupheli-ke lapho. UMaMbokazi uke wahamba-ke ke waya le kuDumisani eyomqulisa guys, ngoba phela uzwile ukuthi uyena lo owatshela uBangizwe umfowabo ukuthi akeze ezobhidliza. Umfice kahle kuDumisani vele esayicasukela ukuthi phela ha kanti uBahumi ukhethwe nje ukuthi ashade noZwelakhe ngoba nakhe kumele avikele uZwelakhe kubantu abayingozi njengaye. Wathi we MaMbokazi ngena. Wathi ya, yazi sengiyazi ukuthi wena uwena owathumela umfowethu uBangizwe ukuthi azomosha usuku-ke lokuhambiswa kwamalobolo kaBahumi. Wathi yazi wena uyinyoka, sidla nawe, sihlala nawe, kodwa ukwazi ukugubhela indodana yami ithuna. Wathi phuma la kwami. Wathi ngifuna wazi ukuthi mekuza kweyami indodana, impela